Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu ungizwe akayibekile phansi lapha nawe ingane zakwethu sophinde wakhwela watilika lapha kumculi wasempangeni lapha uSaliwa thina ngale kokhuluma kakhulu ake sikulandele iclip uzungizwe ukuthi bethini ngenkathi eta lapha uSaliwa si channel siyabonga. Yazi ukuthi phela wena usebhizinisini wenza noma yini kodwa la masimba kuthiwa uSaliwa udodi leyanto ucula kahle impela ushini wakho kahle uNkulunkulu wami bakithi kuzoqhaphaza ushini wendoni lapha bese ukufaka ubudoda ngaphewa lokho ke kubi ukhayikhadwe ngenyama nje yekhwapha bese kuthi ke uyazi kazi yaphinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo